Nginibingelele ekhaya lamaphupho. Uma umusha sicela ushaye u-subscribe bese uyasilandela ey'nkundleni zokuxhumana. Ukhumbule ukuthi ezinye izinto ey'dayisayo njengencwadi yamaphupho, insipho yobulongo, amakhandlela enhlahla, iy'nsipho zenhlahla, okokuxosha imimoya emibi kukhona. Kanye nemithi yesintu eminingi nje ehlukahlukene. Kodwa-ke namhlanje sizochaza iphupho elibuziwe lapha kwi-comment. Sihamba sikhetha one by one. So nami unombuzo ungabuza then uphuthume ku-YouTube uyogcina impendulo yakho. Igama liyafana ku-YouTube, sichaza amaphupho. Khona obuzile ngenkomo emhlophe. Kune-video engiyenzile ngikhuluma ngenkomo. Ngase ngahlanganisa yonke imibala yey'nkomo. Ngichaza kabanzi ngisuke ngenzela khona ukuthi ungabe bikho umuntu ozobuza eceleni ukuthi inkomo ewumbala othile isho ukuthini, isho ukuthini. Ngisuke ngenzela ukuthi wonke umuntu ephuthume kuleya video. So nami unombuzo nenkomo, phuthuma ku-YouTube kune-video engichaze kuyona ngikhuluma ngazo lonke uhlobo lwey'nkomo. Ake sithi-ke uyayiphupha inkomo emhlophe. Ngoba nje kumhlophe kusho ukuthi kunokukhanya okukhona iy'nto zakho hamba kahle. Inhlanhla leyo esuke ihambisana nesithunywa sakho. Okusho ukuthi khona okuhle okuzayo, khona inhlahla obekelwe yona ekungenzeka ukuthi iy'nto zakho seziyavuleka. Kwabanye kwesinye isikhathi-ke bayaye becela ukuthi besebenzise imithi yenhlahla noma yokuvula inhlahla ukuze leso sithunywa sizokwazi sikhanyise kahle izinto zakho. Uma unombuzo nawe ungasithinta ku-061 701 8860 ukuze uzothola konke esikudayisayo. Ufike nje nawe ubuze umbuzo ngalokho odinga usizo kukhona. Ningakhohlwa ukusubscribe, ningakhohlwa ukufollowa, nisale kahle.